bantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isabathala sekuseni siyibhatala umfundisi ngubani wasemzini ukhulu Thembele inkosi imbusisi. Baba Nkosi yamakhosi, siyabonga Shembe oyingcwele wasezulwini. Umusa wakho Nkosi ongabukanga ukuthi singabantwana, weza nje Nkosi phakathi kwethu uba uzosiphilisa. Shembe oyingcwele, ngiyacela uba ngidlule esihlabelelweni, nami ngicela ingilosi uba ingelekelele yasezulwini. Isihlabelelo sama-47 u-47. Ezulwini lakho Baba, uyakhanya impela, Siba Niko Una Baba Kini
sihamba sonke sengisele ngedwa. Ngiyocela sivule incwadi yezihlabelelo 78. Siqale ngesini lesithathu. Size sigcine lapha engizothi amen khona. Isihlabelelo 78 verse 3. Esikuzwileyo esikwaziyo abasitshela khona obaba asikufihla kubantwana babo sishumayele kuso isizukulwana esilandelayo izibongo zikaThixo namandla akhe nezimangaliso zakhe azenzile kithi. Yena wamisa ubufakazi emzini wasephakameni. Wasebeka umthetho phezu kwentaba yasenhlangakazi. Wayaleza obaba bethu wona ukuze bakwazise kubantwana babo ukuba obaba bazise thina izingane zabo ukuba isizukulwane esilandelayo sikwazi kuze kuthi nezingane zethu nathi sizitshele sithi abantwana abayakuzalwa kuthi isizukulwane esiyowulandela nabo basuke bashumayeze ezabo izingane babeke ithemba labo kuThixo bangakhohlwa ilezi zenzo zikaThixo bagcine izimemezelo zezwi lakhe bangabi njengoyise isizukulwane esaphambeka esahlubuka uJehova isizukulwane esingaqondisanga esingazange siqondise inhliziyo futhi umoya waso akholisanga kuThixo awuzange ube nenkolo ukholele kuThixo. Abantwana amen. Bathini kithi obaba basitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Batha singasuki kuShembe. uShembe yilo owasendulo. Yilo kumhlaba wathi qheke. Emva komprofeti uEnoch wokuqala kulomhlaba waseAfrika. Kwalandela uMoses umprofeti wesibili okungabantu abamnyama baseAfrika. Emva kwabo kwazalwa uJesu noJohane. Labo ke bababulala. Bebulawa umbuso wamaRoma. uJesu bambethela, uJohane balinquma ikhanda lakhe. uJesu yena bambethela ngomhla ka3 kuApril 1987 unyaka. Kepha uNkulunkulu wasikhumbula thina esinqulu zisobala. Ngo-17th century wabuka emhlabeni ukuthi njengalokhu uJesu bamqhwima kuleya ndawo angavukaphi. Wasefuna uJehova yedwa. Yase yaphuma impendulo. Wangena kukhokhokhulu wethu uMzazela.
wamthuma ukuba esinyeni sakhe kuyohlala uShembe. Sakhunjulwa thina esinqulu zisobala sihlezi nobaba amakhosi ethu no mama bethu noma izwe ngaleso sikhathi lasendirotshiwe ngoba nayo uJesu bambulala ngoba emnyama base beyithwebula insizwe yaseMelika emhlophe bathwebula nentombi yaseMelika emhlophe base bethi asikhonze laba bantu kube uMaria noJesu ukuze kusitheke lobukhosi bobuNazaretha. Kodwa uNkulunkulu wesithanda nanamhla sikhona. MaNazaretha nje ayahamba noJesu bamshintsha negama abulawa onke abantu bagcina sebesaba ukufaka ingubo emhlophe ukuba ngamaNazaretha. Kwase bevuka ke benza ke inkonzo yabo bathatha ubukhosi bonke buka Jesu babenza obabo. Sasa sikhohliswa ke kuze kube namhlanje siyabonga Shembe. Uwuvuka emhlabeni ubuyisela abantu endleleni yabo. Ngoba nifo umuntu yomnyama akufanelanga ubokelwa phansi ufika uqhamuke ngaleya ndlela. Hayi angikho lapho ke bangcwele. Ngilapha ekutheni ke uShembe nathi wasikhumbula nathi kulelizwe lasenyakatho. Thina basitshela ukuthi baba uShembe wafika ngoApril ngo1935 ubaba mkhulu eqhamuka ngaseTshanini waya lapha nakulomuzi owafike wathi kulomuzi kukhona lo muzi igama lawo iLombo kodwa iLombo limithi impande. Yilapho futhi indaba eyiningi wayikhuluma khona ngobaba bethu siyezwa besixoxela wathi bantu abamsengiyahamba ngiqaphela isikhathi umphefumulo uphuma ngasenyameni lesikhathi engiyawutshalwa ngaso ethuneni awe ungikhumbula ngaleso sikhathi nami ngiyakubakhumbula. Wathi bantu abama ngisefika kwaMngomezulu esho lapha eSiba ngoba wayesephuthume kuyele emuva. Baba ke bambona uShembe bangcwele. Kuthe emva kwakhe ngoba yathi inkosi uma elapha emseleni ngikhumbula nendawana eyenhlonipho owathi ngoba uMbazini angisasho ukuthi obaba okuyibona abazinsika zakulelizwe abasilethela kuNazaretha uMbazini noNkanini noMngomezulu noSikhakhane. Amen. Izona inhlobo lezi ezaletha lobu buNazaretha size sibone nathi namhlanje. Ithi inkosi lapha yana isingenele kwaMbazini noma ngikha phezulu nje Mbazini ake niyobuka lenkomo enhlangabezana uJehova ukuthi yaphila na. Kuthi baba bahamba bayoyibuka bayibona inkomo inonile nje inhle bangabona sici bathi baba asibone lutho. Wathi phindelani uyibuka
kwaze kwaba kathathu ngathi okwesine bafike babona ukuthi ama-hoofs noma iy'nselwa zale nkomo ziphambene yaba isidalo base bayakusho ubabamkhulu wathi uJehova akunikelwa kuye into enesici. Nanamuhla nawe lapho uhlezi khona mawufuna uyonikela uNkulunkulu ngoba ukunikela kuvuma kwabakini uvuma kwenhliziyo uma imgoqo ingakuvaleli ngoba khona namabhadi othi mawuthi wenza izinto uvaleleke nje ufuna ukwenza okuhle ungenzeki uma ukuvumela khipha lenhle oyithandayo kube yona oyonikela ngayo uNkulunkulu. Inkosi Langa ke kwathi emva kwalokho inkosi uBombela esekhotheme sekuyinkosi Langa yiyo inkosi Langa eyafika ke yawuhlukanisa nomuzi yashiya ilombo emseleni yase iletha impande la ebheka abantu. Inkosi ekhotheme yalelizwe lakithi yamkhomba kwenye indawo ngapha ngenyakatho. Ubaba wahamba wathi hayi akusiyo le ndawo wase bahamba ke beyibuka funa ukubuka indawo bathi abadala waze wafika ukhona isihlahla esilapha esomfomothi wathi umuzi kaNkulunkulu ulapha. Lesi sihlahla somfomothi bayasikhomba nabafowethu abanye abazi abadala ukuthi wahlepha kwigatsha uthi ke ubaba ilanga kwakuyingelosi ilwa noJakobe uJakobe efuna ukuthi ingelosi imbusise kwasho inkosi yake sikujike lokho yasiyahlala ke lempande bangcwele. Siyabonga Nkosi yamakhosi uma ngikhumbula ngisemncane la ufika inkosi inyanga yezulu ipulpit yakhona kwakuyi umbrella yayibanjwa eneso nje uNkulunkulu wethu ehlala khona lapho ngaphansi kwahamba sayibumba kodala kwaba yenkosi uThingo lomakhosazana yabumbeka ngamatshe yaba yinto ngiyakhumbula nje amathayili zakhona baze bangihleka bathi ngiyakopola ngesilapha ke uma usinda phansi ukuthi uyakopola bathi nami ngiyakopola ngifaka amathayili yayilapha ya. Siyabonga namhlanje uNkulunkulu ohamba nomkhumbi omkhulu uNkulunkulu ohlala ezitezi ngoba nangaleli langa egospel ngomhla inkosi iqala uvula umlomo ngangikhona yathi inkosi ngokwami eNazaretha ngifisa ukuba ibandla lithuthuke wathi futhi ngifisa ukuthi sigcine imithetho wathi angisho imithetho emisha kodwa ngisho yona le ekhona esontweni. Amen. Njengoba sithi amen nje siyayigcina yini njengoba sithi amen nje wanye wangiguqile nje nithi ngiguqele umuntu lo inkosi inyanga yezulu ngifuna ukuyidlula leyo ndawana ukuthi nayo yasifika kuwo lo muzi kababamkhulu okuthiwa yilombo wasefika ehlukanisa
Omalongo ayesemabili. Yeah. Wayesethi lapha manje sekuyoba isesibonisweni. Leli lombe lingapha eMpumalanga ngasolwandle sekuyoba iMpumalanga. Yasho njalo inkosi inyanga yezulu. Yasihlukanisela ukuthi sihlale kahle enyakatho. Amen. Ngiyakhumbula sisentabeni yaseNtangakazi. Ubaba inkosi uThixo lenkosazana. Wasibheka. Wasibuka. Wabuka ubaba abaphambi kwethu. Wasethi maNazaretha. Lapha phakathi kwethu sesinabantwana baseNdungulu. Manje kukhona indawana esithi masifunda kuzwakala ukuthi akukho kahle ngoba sesinabo. Ngakho ngiyishintsha manje. Wasefaka u21 esihlabelelweni. Wathi ningabe njengawokhokho be. Okhokho bethu abazenza khona inhliziyo zabo. Ngangikhona bangcwele. Inkosi uNyazi ngiyakhumbula ngelinye ilanga angikwazi shembe azi ngabiza ukuthi ubani ngoba manje sengiyazi ukuthi nomsindo wenhliziyo yami uyawazi. Mina athi ngilele eNazaretha ekhaya. UNyazi sengisegcekeni. Ngangaphuphi phela ngangesesibona lesini. Mayifika inkosi ithi mvalele. Umvalele wani wena? Aqala ngabheka phansi. Wathi mvalele wonile. Angazange ukuthi ngayifuna. Afuna ngasemaphaketheni ngacabanga izonwana zami. Kokheli ingcwele. Ngikokhele. Wathi ekugcineni inkosi yathi umvangeli iminyaka yo18. Kodwa ubaba wakho nomama wakho abasinile. Ngamanye amazwi angafanele ngophakathi kwaMaNazaretha. Ufanele ngiqale ngiyolungisa. Cha ngikhulumela nawe nje ukuthi ukwazi lokho. Isimanga ke ngasuka lapha ngibone lesibonakaliso sengibonisene nabafowethu. Ngihamba ngifuna inkosi lapha ikhona ngayithola ethokozana. Afike ngabheka nokukhuluma. Ngathola ukuthi inkosi yakwazi. Mina ngiyamsaba uShembe Bangcwele. Ngiyawucela sidlule kuma prohibited. Prohibited. Noma amagayi siqale nje ngamaguide or informative.
Embala 6 verse 2. Philip 2 verse 9. Exodus 3 verse 4. Genesis 3 verse 21. Zihlabelo 149 verse 2. Habakkuk 13 verse 2. Ezekiel 20 verse 39. Samuel 7:18. Samuel 4 verse 1. Amen. Nkosi Baba ngiyawuthanda ngakekwa wena usihlile ngawubona kufanele ukuba noma ngakhuluma kakhulu bese sibuyela emthethweni sibone futhi nokuthi embhalweni uNkulunkulu emthethweni wakhe uShembe wayahambisana neBhayibheli. Amen. Amen. Noma iScript ezu-8 zasuswe eBhayibhelini ezazikhuluma iqiniso wasekusala lezi nje script lesa iloka sikho nesilabane ngababane ngize ngiyofika ku8 kepha nje lezi ezikhona sicosha lokho okuphilisa amaNazaretha. Mbalo 6 verse 2. Khuluma ukaIsrayeli uthi kubo. Khuluma ukaIsrayeli uthi kubo. Uma wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa afunge isifungo somNazaretha. Akafunge isifungo somNazaretha. Akazimisele kuJehova. Lo ofungile akayimisele kuJehova. Akazahlukanise newayini. Azahlukanise nenjemane notshwala. Notshwala obukani noma amahewa abilile. Angaphuzi kungunqule wayini iningi. Philip 2:9. Neswile bangcwele. Siyadlula nje la ukuthi cha. Mase uthatha isifungo. Uyazahlukanisa nalezo zinto. Amen. Philip 2:9. Ngakho uThixo wamphakamisa. Ngakho uThixo wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama elikhulu. Wasemnika elikhulu igama. Kunamagama onke. Uze kuthi ngegama likaJesu. Amadolo onke aguqe. Abasezulwini nabasemhlabeni. Nabangaphansi komhlaba. Amen iningi. Uyabona uma ungumNazaretha sibona sewuthandaza umile. Thina la kuleli bandla munye uhlala esihlalweni. Munye esimguqelayo. Asabe siguqela bonke abantu. Kodwa ngqondo ukusho ukuthi kuleli lakithi siyaguqa sithandaza siguqile. Amen. Siguqela sangweni. Sicela ungena siguqe sesilapha ngaphakathi sesithandaza.
3 verse 4 Exodus. Genesis 3:21. Yeah. uJehova Yeah. sembonile ukuthi uphambukile ukuya kubuka Jehova sebonile ukuthi uphambukile. uThixo wambiza ephakathi kwesihlahla Wasembiza ephakathi kwesihlahla. Wathi Moses. wathi ngilapha Wathi ngila. wathi ungasondeli lapha Wasondela. khumula icathulo zakho Khumula icathulo zakho. ezinyaweni zakho Yebo. ngokuba indawo omi kuyona Ngoba indawo omi kuyo ingumhlabathi oyingcwele ingumhlabathi oyingcwele. Amen. uShembe uNkulunkulu wethu wabantu abamnyama kusukela la ngisukele khona kuEnoch kuze kufika kuShembe akuphindanga kube khona abanye futhi alikho elinye ibandla ngaphandle kwebandla lamaNazaretha. Noma ngathi amen kancane vele ngikhuluma iqiniso khona. Alikho elinye ngaphandle kwebandla lamaNazaretha. Isihlabelelo 149 56 verse 56. Awangazazi ezindaba nani ba shelanga kuba bethana uzizwa lezi Yeah, verse 56. Afunde again. abalungileyo mabathale ngodumo Abalungileyo bathabe ngodumo. bahube ngenjabulo Bahube ngenjabulo ezinkukheni zabo kulezi ixhegu esihlezi kuzo. Amen. Sihlale ixeshini hayi emabhentshini. Hayi itulweni ngoba sikhonza uJehova. Amen. Kondawo ethi uJesu wabahlalisa phansi. Bonke wabahlalisa phansi. Ngoba thina singabantwana bomhlabathi. 13 verse 2 abahluli. Oshaya. No 20:39 uHezekiah. Yeah. Lo mfula uphi wona lo enginga yesabu yesusuka Wakhona umuntu othile wasezona wasezaleni samadala wayisizalo samadala ogama lakhe lalungumanowa igama lakhe uManowa wakhe wayenyumba umkakhe wayeyinyumba akazalanga wayengazali yathi ngelosi yasithi ngelosi kaJehova yabonakala kulonkosi yasibonakala kulonkosikazi yathi kuye beka-ke uyinyumba awuzali nazala kepha uyakhulelwa uzale indodana qaphela-ke manje ungaphuzi wayini waphuzi wayini notshwala yebo ungadli lutho olungcolileyo yebo ngokuba
bheka uyakhulelwa uzale indodana yebo impuco ayikubeka phezulu isikele nereza akuyukuhlala ekhanda lakhe ngoba umntwana ngoba loye mntwana uyokuba umNazaretha yilokhu ezalwa amen wena usigundeleni isilevu wena isilevu usigundeleni ngoba sewasithatha isifungo wathi ngumNazaretha uyazi ukuthi enye incwadi ithi unwele lwakho luyabalwa abanye bake bathi ziyoqoqwa inwele ziyasinda inwele mozifaka ephepheni usuhamba uyiqoqa lapho uyigunde khona ngoba mawufika ngale uyayifuna ushanda siyadlula Ezekiel 20:39 sheshisa hayi nifunde nisheshe Kepha nina ndlu ya-Israyeli ya njalo isho inkosi uJehova yebo ukuthi hambani nina nikhonze yilo muntu hambani nina nimkhonze lo muntu nikhonze umuntu izithombe zakhe izithombe zakhe nangasemuva yebo uma akukho kini ukulalela kimi amen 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 hambani nimkhonze lo muntu nezithombe zakhe amen uthi ifoto lele silifakile lisemthethweni ukhona uThafisile la udadewethu waseMangozi enye insizwa yemshela lapha eDolo eMangozi ngoba zinhle phela izingane hey yazi ngiyasithanda lesithombe sakho uthi lona uma usithanda ngilandele ucabanga ukuthi useyamthanda ngalokho Ulandele siye siye esontweni uzosithola lesi sithombe wambuzisa uyasifuna wathi yebo lensizwa yalayisha abantu kanti ilayisha abantu eveni yasibalayisha abantu yasiyahamba yangakubo mayifika ngasekhaya ithola leli foto liyalenga esihlahleni hawu ngoba lesi sithombe isande ngesicela kuleya ntombi manje sesize kanjani lapha wasaba usithatha wahamba wayekhaya mayilala ebusuku yafika inkosi inyanga yezulu yathi yebo mfana uthe uyangifuna usuyangishiya wewe uNazaretha akuseyingane kwa inenze lakithi wasaba ukusithatha waze wayojika kule ntombazana hey manje ngithema ngithi lesithombe ayosithola ngoba siyalela wathi hamba uyosithatha phela uNkulunkulu uzwile ukuthi uyamfuna wasesanda omunye lona leli foto ziyafika insizwe ezimbili ziyabuka lapha endlini thola ukuthi udayisa ngotshwala ubekele le foto umuntu wahlubuka la kodwa ubekile le foto mighty Nkosi ma uzibona ngathi ukhathele ayini uNazaretha ufake eboxini wabeka eboxini ngoba ifoto likhona akasayi esontweni so udayisa ngotshwala zase ifika insizwa zenza ngathi nazo zithenga utshwala ziphuza kancane baphuza bonke abaphuza base bayahamba basala zona zombili zase zisala zemxokoxa ngama okapu zamgwaza wafa la geleza igazi lazofika ngasemnyango ifoto lapha ya lesikhathi beqoqa yonke into bathi bayaphuma wasephuma kwakuyinkosi ilanga lamalanga wasevele yoma emnyango obabheka ngalawa mehlakhe nowaziyo kwaNcwele avela kubheka bese ubona ngathi esiswini khona okugoqanayo hayi bama waze wafika amaphoyisa babanjwa
Indaba ke zefoto lu-2039 asigcine ngesambulo 7:13 nesambulo 4 verse 1 sigcine ngaleso. Laphendula elinye ilunga Ya, lathi kimi yebo. laba bembethe okumhlophe bangobani na Laba abambethe lezi zimhlophe obani? bavelaphi la Avelaphi? ngathi kulo Yebo, Nkosi yami yebo, uyazi wena yebo. lathi kimi laba yibona abaphuma ekuhluphekeni Yibo okukhulu laba baphuma abahamba ngezinyawo. Bamhlophe. basanza izingubo zabo Yebo. bazenza zebemhlophe Bazenza ngegazi mhlophe ngegazi. lewundlu Kushiwo nini amaNazaretha? Mawungabuka emhlabeni abekho abantu abazinikela njengamaNazaretha. Ngoba abanye bahluleka ukuthatha lolu hambo esike simthathe sibheke entabeni. Nokhona ukuhamba nje lapho hamba ngeenyawo suka lapha esangweni engena la ubaba uhamba kanzima umuntu. Kodwa thina siyahamba nje siyanindileka. 4 verse 1 Sambulo. Emva kwalokho Ya. ngabona umnyango uvulekile ezulwini, izwi lokuqala engalizwayo lanjengetilongo likhuluma nami lathi, Yebo. khuphukela lapha Ya. ngokubonisa okuzakuvela emva kwalokho. Yebo. Nganginomoya masinyane, Ya. bheka kwakukhona isihlalo sobukhosi Beka kwakhona isihlalo sobukhosi ezulwini. nowayehlezi phezu kwaso, Nowayehlezi phezu kwaso. owayehlala khona Yebo. wafana neteledesipha Wayicwebezele muhle. nesadiso ngokubukwa. Yebo. Uthingo lwakhe lwahaqa isihlalo Uthingo lwaselusihaqa isihlalo. njengetshe isimadariso ngokubukwa. Yebo. Wakhona ngasesihlalweni sobukhosi izihlalo ezingama-24 Wakulezihlalo ezingama-24 nangasehlalweni amalungu ayi-12 yebo embethe ehlala embethe izingubo ezimhlophe embethe ingubo ezimhlophe emqhele yegolide efaka imqhele yegolide lesifakile. Qhubeka wena. waphuma esihlalweni sobukhosi Wase kuphuma esihlalweni sobukhosi unyazi. Amen bangcwele. Ngenye imini khona la kulelizwe laseMpande kule ndawo kuthiwa yiKwaNdolwane. Ngapha kwaNdolwane uzofika ezamazama kusaphethe yona yakithi inkosi. Ngiyajabula uma nayo inkosi yami ikhona lapha. Thanini amen ngoba inkosi nansi. Kuseyindawo yayo ize yofika le. Kwakhona inkosi ilanga la kunomuzi waseMpande. Abantu babephuthuma la beze enkosini. Wayisuka lapha ke lo mama waLulwane ehamba nengane nje ecishe ifike lapho ukhala. Wathi mayethi nje endleleni wezwa ngani wathi uyabuka inyoka enkulu eyayiphakamisa ikhanda. Wathi lo mama weshembe ngomntanami yama kanjalo inyoka wadlula lo mntwana. Uma efika la eMpande baqonde enkosini baba, hey sengisinde enyokeni, icishe yasibulala lo mntwana. Yasethi inkosi kubusisa. Uma ubuyele emuva hamba ngale ndlela oze ngayo. Ufike ubuke ukuthi enyokeni kwenzeke. Uma ebuyele emuva uthi la inyoka ivule khona ubona ugodo. Kanti inyoka ivele yachokheka yaphela yaba ugodo yama yawoma kanjalo.
Umsebenzi kaShembe. Ngeke ngikhohle, ngeke ngasho kaNazaretha ukuthi mina angenayo imoto kodwa ngayiphiwa uShembe. eJudiya angisuke eGoli. Baba angisasebenzi. Ithi Nkosi yangayizole hey hamba ufuna umsebenzi lokho kusencane. Ngithi baba abelungu yabanyanya. Manje ngangishayane nomlungu. Sasishaya amankomane asemdabula ngekarate. Wafa izibuko zami. Abelungu basebengibeka ibhambana basebengikhipha emsebenzini. Sengibeka umnikelo wami etafuleni ethi baba ngicela imoto wathi hayi Nkosi ibusise. Imoto yakho uzoyithola eGoli. Lokhu kufanele ngikuphinda ngoba ilenze ngakimi. Ngathi mangisuka enkosini. Inkosi yayisanikisela etafuleni. Ngathi mangisuka nje enkosini. Nganyathela 1 2 3 inyathelo lesithathu. Ngahlatshwa neva angihlaba ngaphansi ngathi azophuma ngaphezulu unyaweni. Ngalezo nsuku kwakhona umshumayeli uMagubane owahamba sengumfundisi. Ngathi mangithi ish what wasithola isibusiso. Ngakwata uma weseduza angazi la ngizokwenza. Kwakubuhlungu ngempela. Kanti uqinisile uyazi. Uhlatshwa neva lokuthi uthola isibusiso. Ngempela maNazaretha ngathi mangifika eGoli ngayithola imoto. Ngayithenga nje ngemali encane ngabuya ngayo leyo moto. Leyo moto yaze yaphela ngoba angithutha maNazaretha njalo wayisa eKhlendi. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje yake ile wenye indawo ezweni lakithi kuthiwa eKwahlaba ezimhlophe. Sekuphela upetrol kodwa ihambe ngena petrol siyofika eMangosi. Shembe uNkulunkulu. Ngazo lezo nsuku ngizokhuluma ngami. Ngikhuluma ngoShembe. Ngale veni ngangidayisa umhlanga. Nganguthatha la eSicabazini. Ngelinye ilanga ngiyafika lapha eSicabazini ngizofuna umhlanga. Amakhosikazi asangene phakathi emfuleni ayawuphula. Base beqhamuka inyanda zifolile kukuhle. Mabe qhamuka ngiyamukela. Ngaze ngashaya ikhwela ngathi cwi. Enye inkosikazi phakathi kwalamakhosikazi. Yathi unyoko lo. Ngabona ukuthi engizoshawa. Ulimi lesigodi ke lo. Unyoko lo. Mase befikile basondela ngoba ngangijwayele ukubhinca ibheshu. Usitshayela ikhwela yami. Hayi mina ngisengiyabatshela ngithi ngiyabona nje banithutha umhlanga kanje. Uma nihlangana kuphuma noma isilwana sini la. Nomhlangana nobani. Wathi waShembe. Uzobona ukuthi kuzokwenzeka. Banganginaka ngihamba. Emva kwami ngakusasa bayangena lapha eBuza. Uma bethi phakathi sebephuma kwaqhamuka ingulube ehlathi. Yathi yadlula abaleka kanti kunogatsheni phambili. Uma bethi babuka nawu ugatsheni hayi lo munye umama uthiwa waqeda yonke into khona lapho. Uyabona ngosinawe. Wathi omunye hey kamela lokhu koShembe kwathini bashomile. Bathi ngokoShembe uthi wathi sithi Shembe wasephakameni. Uthi lingisa sha. Waseyalingisa lo. Wathi waShembe wasephakameni indlovu yavala lalele yahusha indebe yabaleka ngene ehlathini.
basinda kanjalo. Uba uNdlovu ngithi ukhona la umkhwe wami kade ngixoxela ukuthi khona la kunomfula ngapha phakathi bathanda ukungena bayifunela inhlanzi indaba kaShembe bangcwele kuba kaShembe kude asikwazi uthi nezwa ngihale uyodoba phakathi emfuleni kanti sekomloyile yasimbiza lento ehamba nomngane wakhe ngesikephe bangena phakathi emanzini uthi sebephakathi naphakathi wasethi uNono wavalile sathi hayi ubatshele ekhaya ukuthi mina sengiyahamba. Awu hamba uyaphi manje? Wavela wayiphosa phakathi esizibeni. Wathi nqumbu wathi nya wakuthi uphelele ngoNdlovu. Waphuma lona manje uyakhala manje hey nangu umuntu uziphose emanzini. Bathe bethuka babona nangu khona into emphakamisayo. Uthi yena wathi phakathi emanzini amanzi agcwele esiswini. Uthi wabona isikhulu somlilo siza kuye phakathi emanzini siza lento mase iseduze yasiyabonakala ukuthi hayi akusisi isikhulu somlilo isiketekete isibani uma yethu yabona uShembe phansi emanzini. Hey uJeff ofomqulo mphamsela phezulu wakuthi kunabelungu abadobayo laphana base bemthatha bemphosa esikepeni bayomlahla phandle. Uthi wavuka ke ilanga seliyangapha ngoba amanzi ayegcwele esiswini. Ayawazi ukukhuluma ephefumula kancane wazi wakhuluma ilanga seliyangapha. Ukhona la ukhona la wasinda uShembe. Ngo-2015 ngacela enkosini ukuthi siphelezele amaNazaretha ayokwenza u14 ngale amakhosikazi enkosini uNyazi base bayahamba bawela ke bawelele eMozambique. Uma ngifika lapha eBorder ngithola insizwa ifake ibadge le bandla nje linye nenye intombi nje ayifaka ibhlokwe ngifaka ifoto mina loNyazi liyalenga la esifubeni ngapha uNyazi ngapha ubaba mkhulu usayangixolodela nomuntu uthi hawo nalabo abantu bakaShembe balokubalibala ngamacala nje abasithandazeli isomiso singawo wakunesomiso ngo-2015. Ngiyabona ukuthi uqalwa mina ufuna mina ngikhulume ngithi ngifuna ukuvula umlomo ethi le nkosazana hawo uqinisile yazi thina sathi masibuye eCape Town kwakhona omunye umama nje sasihamba naye wayelengisile naye kanje sola ngikhomba kuphela manje wayelengisile kanje naye ibhasi laseliginqa kathathu waphuma intombazana iphethe ithawula ushina nsuka umuntu mayezophahlazela phansi wayewela kule ngubo afanga namunye umuntu othi ibhasi laba igobongo sasinda sonke ngoba lo muntu wami meza wathi weShembe bangcwele ngiyawuvula manje umlomo nami ngithi ngifuna ukukhuluma nami yathi lensizwa hey awuthula wena umazi uShembe awuthule sekutshela uzolengeza uthi uyabona mina ngafa insuku ezu9 ngosuku leshumi ngangiphuma ngiyongwatsha bangcwele hawo uthi ngathi waphuma umphefumulo kwase qhamuka ubaba mkhulu wahamba kudala
1935 uthi hawu mzukulu sebakubulele ngomuthi hayi kodwa masingaya kushebo ngasinda uthi lona sosinda kanjani kushebo ngoba phela sengifile njengoba usho nje mkhulu uthi phela ushebo ukhona emhlabeni ukhona nalapha esikhona usho ukuthi no baba bethu ngale bayaya bayocela kushebo la siyakhona uthi asambe uthi bahamba ibanga elide uthi into engayiqaphela ukuthi uma uhamba usemoyeni awukhathali uhamba uzofika eNgilandi njengeBhanoyi ungakhathali ngoba umoya kodwa mawusenyameni uma uhamba nje kancane ufika lapha esangweni usukhathele uthi thina sahamba sayongena phakathi olwandle kude kakhulu uthi safika endaweni sakhaba izinto eziwoguqa lezo zinto zijwayele ngapha kwaZulu lapha ngapha ngakithi azandile amen ezamaqhubana uthi sabona amaqhubana amaningi wasekuthwelinye iqhubana wasekuphuma lo baba ohlala esihlabelelweni uyamkhomba la efotweni lami manje isimanga salomuntu mayeza kithi uyayazi into engizoyicela ungakhuluma yena uyazi ukuthi ngizothini hawu wena uphelezela umzulu wakho uzomcelela ukuphila kwakhe uzokuthola emhlabeni kushembo semhlabeni usethi lalela ke mfana wami uma ufika kushembe wophatha imali emhlophe ekhalayo ungayiphathi imali yephepha le ekhalayo izothetha icala lakho uzowusinda uthi akakholwanga yena kodwa wabona sebehlehla nomkhulu behlehla wathi mayesefika ekupheleni komfula ekupheleni kolwandle umkhulu wakhe wanyamalala wasephaphama nesathe phaphama kanti bambeka phezulu kwetafula bayamgeza isidumbu bageza isidumbu sesiyongcwatshwa wasephaphama abamgezayo babaleka bathe umuntu babaleka wasekusala nosebenzayo wasembuza wasethi amanzi uthi ngacela amanzi ngoba ngangomile kakhulu wasekhuluma wasebuyela ekhaya waphila uthi abantu masengisindile ngahamba kumfundo shembe uthi wahamba wazofika eQuphu eGibisila kwasekuyinkosi uThixo nenkosazana wayithola inkosi inikelisa ibeka laba abangamethe ingubo ngapha eceleni kuwabambethe ingubo ngapha eceleni wasehlangana ngamehla wambona wathi woza la mayesondela uthi uphethe lomnyelo ongasiwo wephepha okhalayo kwase kuyahlangana ukuthi ushembe ukhona la nasezulwini ngakho umuntu maye lapha hayi misele shembe ngoba ayikho enye indawo shembe yethina baba yami ngisena baba ngisena mama jebele kuwe Nkosi yamakhosi noma ngaba njani nje Nkosi kodwa ngowakho uzungqoshe noma amalanga omhlaba esengithatha engiyise emahlathini ongeke Nkosi entendeni esandla sakho noma ngaba isaka nje onyathela kulo kulungile bantwana ngenye imini khona insizwa esasisebenza nayo yasemaqhulwini
Ayi yabona uShembe angazi ukuthi uShembe samfanisa nani. Thina sigcina ukuthi obaba basitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngempela uShembe uNkulunkulu. Ngoba babengeke bambethele esewuJesu. Uma wayengenawo uNkulunkulu, abuyavuke. Wavuka waboShembe. Bazama ukumfuna. Eyinganeni ezineminyaka emibili, kodwa bahluleka. Bangamthola uShembe wayesemdala. Eboshwe ngene emajele enzani. Kodwa wabonakala ukuthi uNkulunkulu. Lensizwe yasemachunweni sebanikeza indawo induna yenkosi yakhona. Uthi hayi uzolima ugcine la. Nalo yalozolima agcine lapha ya. Lo ngumNazaretha. Waselima-ke ngoba kunencwadi uShembe asibhalela yona. Ethi limo lini ngonakala ukulimela nokuhlakulela. Wasegcina lo mthetho lomuntu. Ukudla kwabahlaza kwabakuhle yabo nomona lesizwe ngumakhelwane. Yasimbiza. Wena. Bona ukuthi ulimi uzulime nendawo yami. Wathi le ndawo ayine wayinduna. Le ndawo ayine wayinduna. Manje wathi wena uzogcina la mina ngicine la. Wathi wena mfana uyayisa wena. Yabona ngizengaze ngifike ekhaya nje sakhuluma lokho kudelela. Libambe lingashona. Uthi lo loyo wena lingashona kanti uNkulunkulu. Wasehamba. Lena yayisihlala lesizwe ngoNazaretha. Uthethe obona nawo mafu. Sebamnyama manje. Naku izwe lehloma mini la. Wasefaka uNazaretha. Kaseqala uthe mayijabuka wabona nanti into ebomvu yeza lapha kuye. Waphumela egcekeni wathatha isihlabelelo wathi anginazikhali. Anginasihlangu. Wazofika igama lami. Antigama lami. Selehlangulwa. Wathi shwele baba. Ushwele Nkosi. Awungifikele. Fikele wena baba. Alingahlangulwa. Igama lami. Encwadini wokuphila. Wathi wesithathu laseliyashaya khona izulu. Kuthiwa le ndoda waphuma ulimi lwaba lude baze bafika enkabeni. Makhelwane wathatha uvaseline wasebona ukho kuyasha lapha. Thatha uvaseline wagijima waya khona iNazaretha. Fika thawo kwenze njani makhelwane? Bathi awungiyeke lenja. Kade ngithi ngibulala wena lenja. Wamsiza kodwa ngokunjalo.
ukuthi lolu limo libuyele phakathi wathi makhelwane ungaphindi uyenze lento. Amen. Jakobe 1:21. Sengiyavala. Nisheshise manje. Funa nje 5 minutes kuphela mafowethu. No Petro 5:2. Sheshisa. Ngakho ilahleni insila yonke Ngakho sizwile ngokukhuluma asilahle konke okubi. nokubi okuvamileyo. Yebo. Lilamukele ngenhliziyo etholekileyo izwi elitshaliweyo. Lonke lelizwe wathi tshala enhliziyweni zethu asilalele. Elinamandla okusindisa imiphefumulo yethu. Iyosisindisa. Kepha anibe abezayo izwi. Kepha abezwayo izwi. Ningabi abezwayo ngendlebe nje. Nazwe ngendlebe nje. Nizikhohlisa. Bese niyikhohlisa. Ngokuba uma umuntu elizwa izwi ngendlebe nje. Ezwa izwi ngendlebe nje. Angenzi ngalo. Angenzi ngalo. Uyafana nomuntu oyibukayo kusabakhe Esibuke. esibukweni. Yebo. Uyazibuka isuke yakhohle masinyane. Yebo. Uba umuntu onjani. Amen. Petro 5:2. Eyokugcina abaseKorinte 6:1 abokuqala. Yalusana umhlambi kaThixo Yalusana umhlambi kaThixo ophakathi kwenu phakathi kwenu. nubonise kungabi ngokucindezela Nami ngiyaxoxa ezulwini ukuthi ngisebenzisa la ekhaya. kube ngesihle Yebo. ungabi ngenzuzo embi Yebo. kube ngenhliziyo elungileyo. Verse 8. Qondani nilinde ngoba usathane uyisitha kini Usathane uyisitha kini. uyahamba njengengonyama ebhodlayo Njengengonyama ebhodlayo. ifuna engabadla Iswela bona engabadla. mphikeni niqine ngokukholwa Iningi. Ngithe abaseKorinte bokuqala 6. Wena yokugcina uSamuel 15:23. Yeah. Ukhona yini umuntu kini? Ukhona yini phakathi kwenu umuntu Onecala komunye. onecala nomunye? Onesibindi sokumangala. Onesibindi sokuthi aye emakhosini noma aye enkantolo. Wabalungileyo. Ayomangalela iNazaretha. Engamangali kwabangcwele. Lingathethwa khona lapha esontweni elekholwa iqala. Anazi yini ukuthi abangcwele bayahlula yizwe. Iningi bazwile abangcwele. Amen. Eyokugcina uSamuel oqala 15:23. Yeah. Sheshe. ngokuba ukuthakatha uyisono sokuhlubuka. Amen. Uloya isono. Umuntu othakathayo ufana nomuntu ohlubukile. Afanele uba phakathi kwethu. Ngayilalela inkosi sise kwenameni ngonyaka odlule bangcwele unyazi lwezulu. Ithi maNazaretha isono esikhulu sokubulala umuntu. Ithi uyambulala umuntu bese uzala lapha kimi. Uzothi hayi Nkosi ngizocela intethelelo yokuthi ngimbulele ubani. Uthi ngizothi mina inkosi ibusise. Kodwa akusho ukuthi mangithe inkosi ibusisa unaqala. Uzoya esogweni kanjani? Wayebangcwele. Niyazi uNkulunkulu umuntu umkhanda kanjani? uNkulunkulu umkhanda kabuhlungu umuntu. Uqala faka uthando kwababili. Intombi nensizwa. Lotuthuza bayakhala. Noma usuku right asazi. Ushaya isikhathi kuphela inyanga ezo9.
uyabonakala lo usenje abuyayokhala kwenye indawo athule bese ukhala ingane siyaphuma uNkulunkulu usemakhe